iKTV2 kade livakashele eKK lapho-ke kade kune-activation yeGcwalisa. Njengoba ubona nje nazi izintokazi ezinhle, awuzizwe-ke nazo zizikhulumela ukuthi zitheni. Sanibonani nganibingelela namhlanje sise-KK kwi-activation yeGcwalisa la bekudlalwa khona ibhola. Umambovu okhulumayo sithi ngomhla ka-2 ePeople's Park ku-All White asihambeni asiphumeni ngobuningi bethu siyobona amaciko ahlukeneke. Khona lokhu uhlobo lamaciko, khona iGqom, khona uMaskandi, khona iKwaito, lonke uhlobo. Phuma nawe ngo-250 wakho uthenga ithikithi, general ticket 1.5 yes i-VIP. Siyabonga kakhulu. Sanibonani bafethu obingelela umashudo lentokazi yasenkandla. Alikho elinye izwe silikhuluma njengoba sila eKK hostel nje sikhuluma yona indaba yamhla ka-2 into esisho nje amabhinqa sonke asiphelele ePeople's Park mhla ka-2 November ingami ingawe ingathi sonke akukho okunye nje sithi phambili ngendlovu nganza kwethu siyabonga.
abathanda ulungelo hlongwane kanje izandla emoyeni. Angithi bekuyisunday namhlanje. Angithi bekuyisunday. Ake sambe senkonzweni kancane. Nizoya nami. Nizoya nami. Okay, ake sishone. Uthi balega. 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 Balega, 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 balega. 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 Wasa, balega, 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 balega. Au yele, balega. Balega, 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 balega. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Balega. Akasaja. Yebo ingoma, yebo-ke. Yebo ingoma, yebo-ke. Amiswa, itshela mina, ngiyakoma, yebo, yebo-ke. Wasa, ingoma, ayingoma wena. Masibuyelele. Wasa. Itshela mina, ngiyakoma, ngiyakubeka. Ay, yebingo, awungingoma-ke. Mina ngikhuluma ngendlela ekhulekayo. Yebo ingoma-ke. Woza, asibuyele. Woza, ushaya. Oy, boy, boy. What's up? Jehovah,